But the fact that asinayo incazelo ukuthi yindaba ebengekho kwikhalenda, that leaves us with no choice but to speculate. And that's what we are doing right now. Yeah. It leaves us with no choice as people that love him, that love radio, that love his breakfast show, that love his radio, radio that he has done for many years. If engekho kwikhalenda, people will panic. It can't be just that he just didn't feel like ukuba kwikhalenda. Sikhona isizathu. And umbuzo uthi, Sithini isizathu? sithini isizathu? Athini ama sources wakho? Anginawo ama-sources mina. No, I don't have sources. Athini ama sources wakho? No, mina ngidlela itamati sauce mangise restaurant. Anginawo ama-sauce, I don't wanna lie. Can I ubani abangangithinta nje mawufuna ukuba i-sauce yami? Awungithinte man, mawufuna ukuba i-sauce yami. Yeah, some people are connected in big places. Anginawo ama-sources, but mangibuka I can mina manje ngingabheja lana ukuthi cha, come the 1st of April uSigqemeza ngeyasaba ingxenye ye on air team. Are you serious? Cha phela siyabheja. You are putting your head on the block. Phela ungasho ukuthi sibheja malini. It's either ngidliwe noma ngiwine. Sometimes kuthiwa put your money where your mouth is. Okay. Okay. That's betcha. How much? No phela abalaleli bazoba ufakazi. Makuthi 1000 ngofika ngiliphethe le studio. Mhla 1 April. Now uyofika uliphethe. Mhla 1 April phela line up iphuma even earlier. Okay. Mali yami ngicela earlier baba. Singalindi mhla ka 1. No, phela isho angithi mina sengishilo ukuthi ngithe wena uthi usazoba khona kwi on air lineup. Yeah. No, ngenzela ukuthi le clip kumele abalandeli bethu ibe khona bayibone. Sibhethe on air ngithi mina hayi. Angisho ukuthi ngeke asaba ingxenye yokhozi, kodwa ngeke asaba ingxenye ye on air team. Okay. No, nge-1000 lami ngisho njalo wena uthini ngelakho. Ngithi uzoba khona. All right. Kuhlwana, uyamuzwa. I'm a 1,000 rand reacher. Please feel free to share your comments on the comment section. Usazisa ukuthi wena ubona ukuthi kwenzakalani ngoSigqemeza. Ngabe usazobuya kwi lineup elandelayo yokhozi noma ubona njengontokozo uthi angeke asaba on air going forward. Ubani ozowina phakathi kwami nontokozo? Yeah, I see myself a 1,000 rand reacher. Mina ngihamba nami.